We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Indoda yami yathwala ngabantwana bethu babafana. Ngikhuliswe ugogo ozala ubaba. Ngikhule ngihamba umhlanga. So le ndoda yangithola ngiyintombi nto. Ngahlangana nalobhuti etown, ngikhumbula kahle ngalolo suku, ngangikhaphe umzala wami. Sathi nje sisangena siphuma ey'tolo, sahlangana nalobhuti kwezinye yezitolo. Wayesebenza khona ewuphekha. Ubhuti lo ngangibuza kuye enye into ethile ukuthi banayo yini, ngoba ngangingayiboni la ihlala khona. Wathi kimi, ithi ngiyokubhekela yona emumva ukuthi ikhona yini. Nangempela wahamba ubhuti, wabuya nayo lento bengiyidinga. Wathi mayebuya sathi ukuncokola nje kancane. Wayesebuza isibongo sami ngamtshela. Wangikhohlisa wathi naye uzalwa uMasibanibani, esho isibongo esifana nesami. Sayihleka nje lento, wabese esecela inamba yami. Wathi angathanda ukungifonela abuze nje impilo. Kanti futhi angeke sazi mhla simpe siyahlobana noma wakhe, ngoba phela isibongo lesi asidumile kakhulu. Nami ngamnika inamba ngokunganaki, ngizitshela nje ukuthi kungcono ngoba angeke angishele. Nangempela saqeda ke nomzala, sahamba sayokhokha, saphuma kuleso sitolo. Ubhuti lo waze wafona emva kwa2 weeks. Ufona nje kanjena, vele kade ngimkhohliwe. Ngoba kwadingeka ukuthi azichaze nje impela efonini kuze ngimkhumbule. Wachaza ke ubhuti ukuthi ngalela langa wakhuluma iphutha mayelana nesibongo sikama wakhe. Empeleni yena uzalwa uMasibanibani, washo isibongo sikama wakhe sangempela. Wathi isizathu sokuthi enze lokho, wayebona ngathi angeke ngimane ngimnike nje inamba yami. Yingakho wabona ukuthi kungcono azame amaqhinga. Wabese ezibika ke ubhuti. Washo ukuthi cha impela yena kusukela ngaloluya suku angiphumi emqondweni wakhe. Angifuni ukungasho bandla. Cha ngathi ukumlindisa nje ubhuti, cishe waphela u6 months eloku encenga nje. Kulowo nyaka ngangiku-gap year, ngangiqede ukwenza ugrade 12 wami ngonyaka ondlule. Kulo 6 months wonke silibele sikhuluma efonini nalobhuti. Ngathola ukuthi ngathi ungumuntu ophuma ekhaya eliwaziyo amasiko, futhi bayawalandela nje impela. Ngoba ngathi mangimtshela ukuthi ngiyintombi nto, wathi njena kulungile uzokuhlonipha lokho, kanti futhi uzokwenza izinto ngendlela eqondile. Ngagcina ngimqomile ke ubhuti. Walenza futhi iqiniso, wazishaya zonke ziphelele, kwangashoda lutho. Engakuthola nami sengisemshadweni ukuthi walobolelwa ubaba wakhe. Kanti futhi kwakunguye yedwa ingane yomfana. Kwahamba ke isikhathi ngihleli emshadweni. Sasihlala khona la ekhaya elikhulu. Kwathi nje onyakeni wesibili ngishadile, ngakhulelwa ingane yethu yokuqala.
okwaba yingane yentombazane. Bajabula khona emzini, kodwa wawubona nje ukuthi banako lokuthi bona bebafisa kube yingane yomfana. Kuthe nje ekuhambeni kwesikhathi, le ndoda yathola umsebenzi wokushayela itekisi. Engicabanga-ke ukuthi yilapho la yafika khona yathola ulwazi ngokuyolanda lento eyayilanda. Ngoba akuphelanga u2 years asebenza lapha, wabe esenetekisi yakhe. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi ngaphinde ngakhulelwa futhi. Ngebhadi isisu sachitheka. Kwaba buhlungu, kodwa ngazitshela ukuthi vele intando kaNkulunkulu ibuhlungu. Ngapha ibhizinisi lomyeni wami lalikhula nje kakhulu, kodwa konke lokho ngangingakunaki. Ngangizitshela nje ukuthi cha, liyamvuma bo. Kwathi lapho sengichithekelwe izisu zaze zaba 3, kwaphinde kwahlala esinye, ngenhlanhla sangachitheka sona. Ngaphinda futhi ngathola ingane yentombazane. Yilapho-ke uMamezala waqala khona ukuhlongoza indaba yesithembu. Ethi phela umyeni wami kumele abe nendlalifa. Seside lesikhathi sishadile. Khona uyabona impela ukuthi inzalo nginayo, kodwa ngizala amantombazane. Kanti bona bafuna umuntu ozokwandisa isibongo. Kanti futhi nemali ikhona, nami ngiyabona ukuthi indodana yakhe angeke ihluleke ukunakekela isithembu sakhe. Wonke lawo kwakumazwi aphuma kuMamezala wami. Kwaqala nje kwangasabi mnandi emendweni wami. Umyeni wami wayethule engasho lutho ngalento eshiwo uma wakhe. Wayengafuni nje nokuthi size sikhulume ngayo. Ngangithi ngiyayiqala, avele ashintshe abe enyinto. Kwathi nje kulowo nyaka bandlula abazali bakhe. Cishe bashiyana nje ngezinyanga 4. Sahamba-ke isikhathi ngaphinde ngakhulelwa. Saphinde sachitheka futhi isisu. Lapho-ke nami ngagcina sengibona ukuthi angike ngiyisukumele le ndaba. Ngabona ukuthi khona okungahambi kahle la. Ngahlala phansi nomyeni wami, ngakhuluma naye, ngamtshela ukuthi ngicabangani. Yilapho-ke la walibhodla lonke iqiniso. Washo ukuthi yena wathwala ngazo izingane zami. Ngoba ngibona nje esengusomatekisi ovelelwe endaweni, yilento ayilanda. Lento idla izingane zami zabafana. Uma ngikhulelwe, yena usuke sekazi ukuthi ngizothola ingane yomfana noma intombazane. Yingakho izingane zamantombazane zona ziphila. Angikaze ngibuzwe ubuhlungu obungaka. Ukuthi kanti sonke lesikhathi izingane zami ziyashona kungenxa yakhe. Ngiyathukwa emzini kungenxa yakhe. Umama wakhe waze washona sesingasabhekani kahle ngoba elibele engibelesele ngendlalifa. Konke lokhu yingenxa yayo le ndoda. Okungilimaza kakhulu, le ndoda yayibona ubuhlungu engindlula kubo uma ngishonelwe izingane zami. Khona nje eyangizwisa kakhulu ubuhlungu, eyashona seyidlala esiswini. Leyo ngase nginethemba lokuthi
izophila. Ngibuzwile ubuhlungu empilweni yami. La ngikhona angazi nokuthi ngenze njani. Ngoba phela lempilo ephezulu sesiyijwayele nezingane zami lezi eziphilayo. Siphila kahle impela. Izingane zifunda ezikolweni eziphezulu. Endaweni nje siyahlonishwa kakhulu. Amatekisi ala ekhaya angaphezu kuka-40. Kodwa ukuthula anginako ngaphakathi. Okunye ke angazi phela mhlazane kwaphela inzalo kimi. Izokwenza njani le ndoda? Okusho ukuthi izothatha omunye umfazi. Ngicela ningibonise mphakathi wala ekhaya ukuthi yenziwa njani indaba enjena. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike nokushare nokusubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.